Izenzo isahluko se-17 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi sebedabulile i-Amfipoli ne-Apoloniya bafika eThesalonika, lapho kwakukhona isinagoge labaJuda. Kepha uPawulu njengokwenza kwakhe wangena kubo, waphendulana nabo amasabatha amathathu, ethathela emibhalweni, ebavulela, ebachasisela ukuthi kwakumele ukuba uKristu ahlupheke, avuke kwabafileyo, ethi futhi uJesu lo engimshumayela kini unguKristu. Base bevuma abanye kubo, bazihlanganisa noPawulu noSila, futhi nesixuku esikhulu samaGreki akholwayo, kanye nabesifazane abadumileyo abangeyingcosana. Kepha abaJuda benomhawu bathatha ukumabhukudwane abalisa abathile ababili, besusa isiyaluyalu phakathi kwabantu, baxokozelisa umuzi, bahlasela indlu kaJasoni befuna ukubakhiphela abantu. Kepha bengafumani, bamhudulela uJasoni kanye nabazalwane abathile kubaphathimuzi, bamemeza bathi, "Laba abayaluzisa izwe lonke sebefikile lapha." UJasoni ubamukele bonke laba benza okuphambene nezimiso zikaKesari, bethi kukhona enye inkosi, nguJesu. Kepha bethusa isixuku nabaphathimuzi abezwa lokho, bathatha isibambiso kuJasoni nakwabanye, babakhulula. Kepha abazalwane bamukisa uPawulu noSila masinyane ebusuku ukuba baye eBhereya. Bona sebefikile khona bangena esinagogeni labaJuda. Labo-ke babebahle kunaseThesalonika, balamukela izwi ngenhliziyo yonke, bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Ngakho abaningi kubo bakholwa, nabesifazane abanesithunzi, abangamaGreki, namadoda angeyingcosana. Kwathi abaJuda baseThesalonika sebezwile ukuthi izwi likaNkulunkulu limenyezelwe nguPawulu naseBhereya, beza nakhona, bazinyakazisa bezivusa izixuku. Khona abazalwane bamukisa masinyane uPawulu ukuba aze afike elwandle. Kepha uSila noThimotheyu basala khona. Abamphelekezelayo uPawulu bamfikisa eAthene. Kwathi sebemukele isiyalezo nguSila nguThimotheyu sokuba beze kuye ngokushesha okukhulu, bamuka. Kwathi uPawulu esalinda e-Athene, umoya wakhe wacunuka phakathi kwakhe ebona umuzi ogcwele izithombe. Ngakho-ke wakhuluma esinagogeni kubaJuda nakuwo amakholwa, nasezigcawini imihla ngemihla kubo ababesuke bekhona. Kepha abathile kuzo izazi zama-Epikhuru nezamaStoyiku baphikisana naye. Abanye bathi, "Leli phoshophosho lithini na?" Abanye bathi, "Kungani ungomemezela onkulunkulu abangaziwayo, ngokuba wayeshumayela ivangeli ngoJesu nangokuvuka kwabafileyo?" Base bemthatha bamisa e-Areyophagu, bethi, "Ungesazise ukuthi siyini lesi sifundiso esisha esikhulunywa nguwe na, ngokuba ulethe ezindlebeni zethu okuthile okungaziwayo. Ngalokho sifuna ukwazi ukuthi lokhu kungaba yini, ngokuba bona abase-Athene nabafokazi abakhe khona babengazilibazisi ngokunye, kepha ngokukhuluma nokuzwa izindaba ezintsha.
UPawulu wema-ke phakathi kwe-Areyopagu wathi, "Madoda ase-Athene, ngiyabona ngakho konke ukuthi kakhulu onkulunkulu, ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo, ngafumana ne-althari okulotshwe kulo ukuthi, elikaNkulunkulu ongaziwayo. Lokho-ke enikukhonza ningakwazi, yikho engikumemezela kini. UNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo, yena oyiNkosi yezulu nomhlaba, akahlali emathempelini enziwe ngezandla, futhi akakhonzwa ngezandla zabantu ngokungathi udinga utho, yena obapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yomhlaba wazo ukuze zifune uNkulunkulu, ingabe zingamuzwa zimfumane, ingani kakude kulowo nalowo kithi, ngokuba siphila, sihamba, sikhona kuye, njengalokho izimbongi ezithile zakini zisho zathi, ngokuba futhi siyinzalo yakhe. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu, ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke, njengoba umisile usuku azakwahlulela ngalo izwe ngokulunga ngomuntu amisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Kwathi bezwa ngokuvuka kwabafileyo, abanye bahleka usungu, kepha abanye bathi, "Siyakuphinda sikuzwe ngaleyo ndaba." Kanjalo uPawulu waphuma phakathi kwabo, kepha amadoda athile anamathela kuye, akholwa. Phakathi kwawo kwakukhona noDiyonisiyu wase-Areyopagu, nowesifazane ogama lakhe linguDamari, nabanye kanye nabo.